Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bashone ujuqu abantu abathathu kwenzeka isiphihli sengozi phakathi kweloli kanye nemonto encane. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ongangibeza intatheli ka YouTube. Kubikwa ukuthi bashone ujuqu abantu abathathu kwenzeka isiphihli sengozi phakathi kweloli nemonto encane eyenzeke ku N3 phakathi kweAshburton neLion Park ngase Pietermaritzburg. Ngokwembiko yabezosizo oluphuthumayo als paramedics baphuthuma endaweni yesigameko bafica imonto encane ihlayisane netruck maqede yapocoka yaphela. Kubikwa ukuthi abantu abathathu abebehamba ngemonto encane bebevaleleke ngaphakathi kudingeke ukuba bakhishwe ngendlawu belimele kanzima, kanti ke ngebhadi bathe mabehlola batholakala ukuthi sebeshonile khona endaweni yesigameko. Umshayeli weloli kubeka ukuthi yena ube nemhuzukwana ube sesizwa khona endaweni yesigameko kanti uba aphuthunyiswe esibhedlela. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene esikhundleni zokuxhumana ngaso lesiphihli sengozi. Mina nje ngentathela YouTube bafethu sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.